Kuthiwa amandla omuntu omnyama kwaZulu awadliwa. Umthandeni usebenza ngokukhulu ukuzekhandla kule album ke njengoba ke sibonile ke ukuthi ke abantu abaningi bake baba nokuzibuza ukuthi ngabe ithina ihit ke yale album. Ngase ngithi cha, angilenze iqiniso. Ihit album ingoma ethi ugade umzila. Le ngoma ifakazelwa ngabaculi abaningi bakaMaskandi abakhona endimeni kaMaskandi futhi abahlabahlosile abahlonishwayo. Sikhuluma ngonto encane Zondo, oMafikizolo nabanye abaningi oNavigator baningi, singabala amanye ama-genre angekho endimeni kaMaskandi kodwa akhona emculweni. Bonke bathi bagade umzila. Leyo nto isho ukuthina, ithethe ukuthi le ngoma i-hit album, ingoma engene kalula ebantwini. Lokho sithi asikuchaze bafethu ke ngoba abantu abaningi balokhu bebuza ukuthi le album enjani kanti engana hit. Cha, amandla omuntu omnyama kwaZulu kuthiwa wadliwa. Umthandi umsebenzi okukhulu ukuzikhandla. I-hit album ikhona, ma i-hit ke le album ikhona ke lapha ke njengoba ke sibona bafethu ke ukuthi kuthiwa ke kugadwa umzila left and right ke lapha ke okuyinto bafethu ke okukhomba ngokusobala ukuthi ke abantu bazikhethele ke iyona ke le ngoma ngendlela ke izinto ezisho ngakhona. Kusho mina ke kodwa kusho ufakazi ke abaqandi ikhanda abangabaculi futhi bakaMaskandi abakhona endimeni ke njengoba ke ngizamile ke ukunikhombisa ke lapha ke ukuthi cha nampa ke abaculi ke abayibonile bonke lento yokugadwa komzila ukuthi ke iyona hit ke ekhona ke endimeni kaMaskandi. Ngase ngithi cha bafethu sisiqonisa ko SM Media ke ubufakazi mose bugcwele kangaka noma ke bukhomba ukuthi ke into iyona kufanele sikuveze ebantwini lokho ke singakufihli ke njengoba ke singabathandi beqiniso. Bafethu njengoba ke ngikuthembisile ukuthi uncane kukhulu kungakanani ngizokuletha njengoba kunjalo. Ngiyakuthembisa futhi mboko lasemakhaya muhleli la ngiyeza nokunye. Ungasuki, ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe.